Sanibonani kanza wethu. Umshubo lo umfokazi ngazomfazi. Cha, wenganza wethu. Nginodaba lapha ngane zonyazi. Nina basebuhleni. Ngiyakhuleka kini kanza wethu ukuthi uma ngabe kukhona umuntu oyizwile le video waseyibona ukuthi iyayenza isense. Ngiyacela ukuthi ayidlulisele ezinye ingane zonyazi. Ukuze zonke ingane zonyazi ziyazi lenkulumo lena engayiphathiswa insizwa yakwaXaba. Insizwa yakwaXaba lena nganza kwethu ayilona iNazaretha. Kodwa nayo ingimkhonzi kaNkulunkulu. Insizwa yakwaXaba yathi yona ngokukhonza ikhonza enkonzweni kamoya. Nabo ngoJuly bayazihlukanisa nezinto zonke zomhlaba. Bezila izinto eziningi bezame ngayo yonke indlela ukunamathela kuNkulunkulu ngezikhathi lezi zokuzila. Kusukela nge1 zikaJuly kuze kube ukuthi uJuly uyaphela. Manje ke kanza kwethu lengane yakithi lena umfoka Xaba uthi wabona umbono lapha bafowethu. Umfoka Xaba lona ungumelaphi wendabuko. Uthi wabona umbono lapha ongathi isibonakaliso ongathi uyahamba kulesi sibonakaliso uyokwelapha le ezweni laseGoli. Usuka le phesheya kothukela futhi esilungwini. Uthi mayefika le Goli wafika emzini omkhulu ayeyokwelapha kuwo. Umuzi omkhulu onezingane eziningi nabantu abadala. Uthi wathi masengenile lo muzi welapha kakhulu kulo muzi. Uthi wathi maseqedile ukwelapha kwasekuza uSiso omdala wakuloya muzi. Wazobonga. Wathi siyabonga Xaba ukuthi ususelaphile. Wasethi Xaba wena ngeke ukwazi ukusibiza imali. Yithini esizobona ukuthi ufuna sikunike malini. Ngalomsebenzi osuwenzile omkhulu kangaka. Kuthe khona lapho kwase kufika umfowabo wakhe lo sisi, ubhuti omdala wakulomuzi. Uthe mayefika lo bhuti wafika egqoka amalokungana ama-dustcoat impela ngithi washo njalo. Uthi wathi masefika lo bhuti omdala naye wafika wakhuluma leyo nkulumo ukuthi Xaba siyabonga kakhulu ukuthi uselaphile. Uthi manje ke Xaba ngeke ukwazi ukusibiza imali wena. Thina sokunika imali ekufanele ukuthi uyithole ngokuselapha kwethu. Usethi ke kodwa ngaphambi ukuthi sikukhokhele le mali kunohamba kumele sihambe mfoka Xaba. Una ngempela bahamba nomfoka Xaba. Bangena emontweni ibhasi lele kwaMercedes iVito. Washo njalo impela umfoka Xaba wathi iVito. Uthi bahamba ibanga elide kakhulu ngaleli bhasi. Uthi bahamba baze baqhamukela ekhonini elibi kwibhendi embi lena abantu abaningi abafundile ababiza ngeSharp Corner. Uthi wathi mabefika kule Sharp Corner noma kule bhendi embi bathola kugcwele amaNazaretha kule ndawo embi. Uthi bathi mabefika lo mfo waseyimisa imoto le Vito lekhumbi. Uthi uthe sathi usalindela umfoka Xaba ukuthi lensizwa edrivayo yakuloya muzi izokhuluma ithini ngoba beqhamukele kumaNazaretha. Wezwa sekuvuleka isicabha sepassenger lesi sliding door lesisislidwayo. Waseyethuka umfoka Xaba uthi akwathi sihamba ukhala oludangaka ngithi sibabili nalensizwa kanti khona umuntu wesithathu lapha emontweni. Uthi umfoka Xaba wabe seqalaza efuna ukubona ukuthi kahle kahle ubani lo novula imoto. Wathi mayithi uyaqalaza wathola kuyikhehla elidala kakhulu. Elidala ngalendlela edidi ukwenza leli khehla. Uthi wasethuka evula isicabha efuna ukulekelela leli khehla alibambe. Uthi wathi umfoka Xaba lapha ethi ufuna ukulibamba leli khehla yasikhuluma lensizwa yathi hayi miyeke akabanjwa akathintwa miyeke. Nangempela ke yamiyeka ke lensizwa ke. Ithi kodwa idideka ukuthi yini ngamela abanjwe lo muntu omdala ngaka. Yini ngamela sizwe. Uthi wasehamba wasefika ehlala phansi. Uthi ke kwathi khona lapha amaNazaretha evuleka phakathi. Yena umfoka Xaba wasebona ukuthi hawu phambili lapha amaNazaretha ayashutha kunento ayishuthayo amaNazaretha. Uthi amaNazaretha onke ayeshutha ukushutha kwawo kodwa eshutha ngalendlela ukuthi yabo umuntu mayeshutha kanjena eshutha ukuthi ufuna kuvele yena bese kuvela nalento ayishuthayo. Uthi wadideka ukuthi amaNazaretha angungeni yini lena ayishuthayo lapha. Uthi ejabule kakhulu amaNazaretha kakhulu eshutha lento ayishuthayo. Wonke umuntu edonsa ifoni yakhe eshutha ejabule.
uthi wasesondele funa ukubona ukuthi yini lena eshuthwa amaNazaretha. Uthi wathi mayethi uyafika wathola kukhona inyoni enkulu lenyoni. Uthi lenyoni yayinkulu imlenze yayo ingangengalo yomuntu. Ingangengalo yensizwe endala umuntu osekhulile. Kushuthi njengoba nami ngikhulile nje ingalo yami ingaka okushuthi umlenze walenyoni wawuza kule ngalo noma ngaphezulu kwale ngalo. Uthi kumfowabo Xaba lenyoni yayihleli phezu kweingubo kwakhona icansi ngaphansi bese kuba khona ingubo ezinhle. Lenyoni ihleli khona lapha amaNazaretha eyishutha lenyoni. Uthi kodwa amaNazaretha ayithi mayishutha lenyoni ivale ngephiko elikhulu ivike ikhombisa ukuthi ayifuni ukushuthwa lenyoni. Ivale ngephiko. Uthi amaNazaretha ngalo mzuzu ejabule amaNazaretha. Eshutha onke enza nje eshutha lenyoni. Kodwa lenyoni ikuveza ukuthi ayithandi lokhu kushuthwa. Ivala ngephiko yenza nje. Uthi waseyasondela umfowabo Xaba. Uthi yasilivula lenyoni iphiko. Lapha ayibona khona ikhanda la wathi awu nyonini lena wathi lokungaba khona emhlabeni akaze ngiyibone inyoni nje. Ulenyoni yayinomlomo omkhulu lenyoni. Uthi usesethukile umfowabo Xaba waseyaphaphama. Manje wangithinta kumfowabo Xaba wathi mfokazinqa Mshubo ngane yakwethu ngabona isibonakalo sesinjena kwakuJuly kodwa angicabangi ukuthi kwakuJuly wonyaka lo nofile mhlawumbe kwakuJuly ka2024 if ungelala iphutha. Ngisengiyamchazela ngathi mina hayi uyabona ke weXaba kuyoba kancane ngane yakwethu ukuthi kungekhona ukuthi thina amaNazaretha sishutha izinto zasezulwini kanti izinto zasezulwini kayishuthwa. Wena uthunywa ubhombela ukuthi tshela amaNazaretha ayeke ukushutha izinto zasezulwini. Ayeke ukushutha uNkulunkulu unyazi lwezulu. Ayeke ukushutha izitsha. Ayeke ukushutha iladi lezi zinto zasezulwini ayishuthwa lezi zinto zasezulwini. Uveza ngokusobala nami nje ngangamshutha uNkulunkulu enyokeni. Ngamshutha nami ngijabule ngilaphana ngoba kunelokungana laphana egroundini kunophava laphana ngiphezulu uNkulunkulu ekhutha phansi ngijabule ngishuthe ngimane ngacabanga mina uma ngabe umfowabo Xaba ekhuluma kanje ngenza into engenziwa. Okusamele nami ukuthi ngihlanganise umnikelo mase into zami ihlangana hambe ngiyoxolisa uNkulunkulu ngiyaxolisa ngangazi ukuthi uNkulunkulu kashuthwa. Lolu daba ngalixoxela abantu abathathu mangabe bengebane. Kodwa engikhumbula kahle abangiphendula kwaba udadewethu uSkoshi uMabiyela ngamxoxela wakhuluma udaba lwenyoni lene enkulu eyabonakala ngesikhathi ubabamkhulu ehamba nabangcwele ezweni elithile mayisefika khona uthi nina abantu abami lalani lapha uma senilele labantu abami ningavuki nize nizongibona lapha engilele khona mina ngiyolala phansi kwalesi yahlala. Lapha khona oyedwa wavuka wahamba eyobona ubabamkhulu ukuthi kwenzakalani ngobabamkhulu wafica inyoni enkulu eyayembatha ihlahla. Kuyoba kancane ongeyona leyo nhlobo yenyoni eyimfihlakalo yasezulwini. Lena thina sithi masishutha sithi sibuka iladi kanti iladi aliyona lento esiyibona ukuthi iyiyo. Sithi sibuka izitsha kanti izitsha iyona lento esiyibona ukuthi ziyiyo. Sithi sibona uNkulunkulu shutha uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu kanti akayona lento thina esiyibona ukuthi khona isimangalisi esikhulu sasezulwini esifihliwe kulezi zinto zasezulwini. Kwakhona enye inhlanhlatho okuthiwa umfowabo kaMayaba nayo futhi ngayithinta ngalolu daba. Yasithi yazi Mshubo ngiyacabanga ngoba umshumayeli wakubo le Maritzburg enhlanhleni uthi wayekhona umshumayeli eseyogoqa iladi khona iladi kulomuzi kaNkulunkulu okuthiwa inhlanhleni lethempeli okuthiwa inhlanhleni. Uthi wathi mayeseyoligoqa iladi sekuphuma inkonzo wathi mayeligoqa iladi kwaqhamuka inyoni ezimbili zafike zahlala phezu kweladi. Lapha nje ethi uyaligoqa waseyikhishiza lezi inyoni yasuka eyodwa inyoni lena enye yamane yahlala mba. UTheswa wayeyibamba lenyoni wayebeka eceleni ngakusasa kwasa waseligoqa iladi liphindisele endaweni yalo. Kodwa ngakusasa kwasakuzwakala ukuthi umshumayeli akakwazi ukuhamba ufesi ngezantsi uma kuphuthuma udaba liphuthuma ezulwini. uNkulunkulu wethu maNazaretha unyazi lwezulu wathi hawu umshumayeli wonile ubamba ubhombela. Kodwa bekuyinyoni leyana.
So ngani zakwethu asizameni bafowethu ukuyeka ukushuta izinto zasezulwini. Ake sishuthe thina, siyeke izinto zasezulwini bafowethu.